Mbukelo khona ekhaya ngibingelela ubingelela udokotela umthandazi uDlamini eMpumalanga ePitietif. Mbukelo khona ekhaya ngihlela lapha esontweni namhlanje la ngikhonzisa khona. Ngizokhumbuza abantu ukuthi uyasuka unyaka abantu ayikho into beyishintshile, just abantu bavakashe kude abanye basemakhaya amancane kuphi na kuphi besiye emakhaya phozizalwa khona. Mbukelo khona ekhaya. So ke asiqhubekele ngobulebe khona emakhaya kuhlangana thandaze sikhuleka. Uthi iBhayibheli lapho hlangana khona ababili noma abathathu, mina ngifike wesine noma ngifike wesithathu kusho iBhayibheli akusho mina. Mbukelo khona ekhaya. So ke kulonyaka lo mbukelo khona ekhaya zitshele impilo ukuthi ngifuna impilo yami iphumelele ngingedwa empilweni, ngoba noma kuthiwa awusekho emhlabeni uhamba wedwa, noma kuthiwa ni group ningabangani, noma kuthiwa nikhonzana kangakanani nijoyine kangakanani, but mhla uhamba emhlabeni uhamba wedwa. Mbukelo khona ekhaya sithethe inkinga zakho ubhenza. Mbukelo khona ekhaya uzozilwa uwedwa. Umuntu ombe phambi kwakho uyedwa uNkulunkulu kuphela, uyena ofike abe ngumcazululi wale inkinga obhekene nazo kuphi empilweni yakho. Mbukelo khona ekhaya umthadla uthi kini asibeni kuphi enkonzweni aketho yogwaba aketho yokhuleka tithandaze more kunakucala. Uma ngabe uqala ukuthi madimule bekhona from last year or 2 years back asendlula kusengeza amanye phezulu kwalawa ebe akhona. So if ithuba ulithola mbukelo khona ekhaya lisebentisa, ngithi kuwe ngifisa inhlanhla uphumelele uvuse ikhala kini konke okwenzako. Mbukelo khona ekhaya mawubile enkonzweni biye esontweni uthandaza ukuyimisela unganaki indaba zabantu ungahlebi abantu lo osukuyele fike kwenze kona ujimpele ekhaya. Mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu nawo abakini banawo kwazi ukufuna ke emhlabeni izinto emele uzenze lo nyaka lo zibhalise phansi ukuthi ngifuna kuba nalokho ngibe nalokho ngibe nalokho. The more isikhathi sihamba iphela inyanga ekucala kuhamba iviki kuhamba amalanga yazi ukuthi sekuvele sekukhona osekumoshakele already. Uma buyisakuthola even nokukodwa ungathi ukuthi February noma ngoMarch noma ngoAugust mina noma ngoSeptember kwahamba inyanga yazi ukuthi umnyaka uphelile. Mbukelo khona ekhaya ngoba lesikhathi bonikwe sona sesicalele senjani sesidlekile. Mbukelo okhona ekhaya. So amathemba ke mavele ayemancane ashabala ukuthi lento othi uyayifuna usengayithola yonke iphelele njengoba injalo. Mbukelo khona ekhaya inkosi mayibe nawe mayikhayinsele mayinikeza amandla isikelele ikuphumelise konke lokufisile. Ngiyakuthanda mbukelo khona ekhaya. Xwebhe ama video ami. Nkosi